Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Konke kuzobuyela esimene ebhange iThala kubanjwe olokuchibiyela eMpofana kanti ugwetshiwe owazama ukubulala ukhomishana wamaphoyisa. Izindaba ze1KZN TV zifundelo Siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Amagatsha ehlukene ebhange iThala sezoqala ukwamukela amakhasimende alo. uThulani Vilakazi owengamele leli bhange uthi amakhasimende kuzomele aqonde ukuthi awazokwazi ukukhipha izimali zawo ngenxa yokuphonselwa inselelo kwesinqumo senkantolo ephakeme eMgungundlovu sokuba leli bhange liqhubeke nokusebenza ngokwejwayelekile. Uthi ke labo abafuna usizo ngemshwalense nokunye bazokwazi ukulivakashela ibhange labo. uVilakazi usho kanje ekhuluma isithangamini sabezindaba eThekwini. Isenzuka ikeyi eyokusebenza kwebhange iThala lokhu kuhlaluke esithangamini nabezindaba lapho kuvele ukuthi yize iminyango yalo isizovuleleka kumakhasimende kalikazokwazi ukuthinda izimali zawo ezigcinwe kuma-account. Amakhasimende ayakwazi ukufika eThala azobuza imibuzo mayelana nokuthi sikuphi isimo seThala kokuqala. Okwesibili, laba abanemshwarensi ekwazi ukuthi kukhishwe imali zabo kwi-insurance bakhokheleke benze zonke ezinye izinto bayakwazi ukuthi bathole usizo ngalokho. Okwesithathu, okunye sikwazile ukwenza abaningi bebengasakwazi ngisho ukukhokhela ama-account abafuna ukuwakhokhela. Kune-account esikwazile ukuthi siyivule nelinye lamabhange abakwazi ukuthi bakhokhe kuyona kanye futhi nalabo abama-employers zabo bakwazi ukufaka imali ezidingakalayo ukuthi kukhokheleke izimoto, izindlu nezinto ezinjalo kanjalo. So yilokho esingakwazi ukwenza njengamanje ukumukela imali nokubavulela imali yabo le evaleke ngomhla ka-16. Kodwa siyathembisa futhi ukuthi leyo mali leyo iphephile la ikhona njengamanje. Kuzokhomleka ukuthi kusukela ngasekupheleni kunyaka owedlule amakhasimende aleli bhange abhekane nembibizane yokungakwazi ukufinyelela ezimalini zawo ngesikhathi ukuhlaka olungaphansi kwebhange lombuso iPrudential Authority ifaka isicelo sokuba ke livalwe kwazise ukuphela kukashwele ukuba ke iThala lisebenze njengebhange. uNdunankulu waKwaZulu-Natal uthi ke lena impi eqonde ukuguqisa umnotho wesifundazwe. Kunempi ebhekiswe kumnotho wesifundazwe, kunempi ebhekiswe kubantu baKwaZulu-Natal laba okuyibona abamathemba abakuleli bhange eselibe khona iminyaka eminingi lisebenza ngaphansi kwemiqathango le ye-exemption. Ingakho ngaxoxa noNgqongqoshe wemali kuzwelonke ngakhuluma nanomongameli wezwe ngokuthi silivikele leli bhange leli nganginethemba ukuthi ke lezo ngxoxo lezo zizosinikeza ukuba ngempela leli bhange livikeleke. Engikhathazekile ke uma ngibona impi iqhubeka ngisho ijaji selishilo ukuthi leli bhange kufanele liqhubele lisiza abantu. Bangaphezulu kwa-320,000 abagcine izimali kuleli bhange kufaka ke izaguga abahola izibonelelo ezahlukene, osomabhizinisi kanye ke nabanye. uVilakazi uthi ke basahlelelwe umsebenzi omkhulu wokulungiselela ukusebenza ngoba beke beyithola imvume. Mhlambe sidinga amasonto amathathu nje ukuziprepare ukuthi sesiyovula. Ngoba kuzodingakala ukuthi sibheke ukuthi abasebenzi basekhona na endaweni ezithize, mabe ngasekho mhlamba abanye sebathatha izinqumo ezithize sikwazi ukugcwalisa kulezo indawo. Okunye futhi okubalekile ukuthi lawo ma license esiwatholayo asephumile ayasivumela ukuthi senze ukuthi nokuthi kuvunyelweni. So ingakho nje ukuthi akufani nje nokubasa umlilo wequbula uthatha umentshisi iThala seliyasebenza. Kulesi thangami kuveleke ukuthi udaba lokuba ibhange livalwe lona ke alikalalelwa nhlobo futhi ke nosuku lokulalela kalikabekwa. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uNtomkhona Mvubu eThekwini. Ibhekwe ngabovu imiphumela yokhetho lokuchibela kumasipala iMpofana. Lolu khetho luza ngemuva kokushona kwekhansela leqembu ANC. Lewadi umbango phakathi kwamaqembu ezepolitiki ahlukene okubalwa kuona ke-ANC, IFP kanye nomkhonto wesizwe. Ngaphambi kwezinsuku nje kuba kubanjwe lolu khetho kuye kwasabalala umbiko oqoshiwe ezinkundleni zokuxhumana nokusolakala ukuthi ke obukade ukhishwe imeya lo masipala isabisa abantu abasebenza kulomkhandlu abahlala kule wadi. Inhlangano yezinketho i-IEC
ithi iqinisile zokuphepha kukhetho lokuchibiyela kuWard 6 kumasipala iMpofana. Lolu khetho luza ngemuva kokushona kwaloyo owabe ikhansela. Sukele ekseni ke namhlanje ifikile inamba abantu ethe xaxa impela ekseni isasasa salibona ngekhathi sisavula kwaze kwashaya o10:11 kodwa manje kubonakala ngathi ke isasasa liyehla kancane silindele ukuthi ke kodwa ke umthamo uphinde unyuke futhi ke after 2 ngoba sizokhumbula ukuthi phela uLesithathu usuku lokusebenza usuku lapho abantu abafundayo bese ezikoleni so ke inamba eningi abantu abavota abaningi sibalindele ke after 2. Iqembe beliphethe lewadi ANC ithizovala isikhala sokulahlekelwa ikhansela layo. uNkulunkulu ke wambiza njengamanje ke sizovala leso sikhala sinethemba ke lokuthi kuzokwazi ukuthi abantu baseMpofana baka Ward 4 babuyise inhlangano kaAfrican National Congress ngoba bebekade bevele beyithemba bazobe sebeqhubeka kodwa njengamanje umuzwa wethu siyabona ukuthi abantu basayithembile inhlangano yabantu. Amaqembu aphikisayo kule wadi athi ayazethemba ukuthi azonqoba. Ukhetho okwamanje silibona lihamba kahle ngaphandle kwento encane nje ethize lapho khona sithola kunama voice clip lapho bekusatshiswa khona abantu abaningi bethu abasebenzayo uhlobo lomsebenzi abalisebenzayo lapho kuzwakala khona omunye wabaholi ebasongela ukuthi uma ngabe ukuthi abazuyivotela iqembu lakhe ngeke behole ilokho nje kuphela umuntu akangakunotice that engathi kuyisimo singahambi kahle. Sibona umsebenzi uhamba kahle kakhulu ngaphandle nje ke kwalezi ezenzeke izolo ukuthi imeya yethuse abantu ngokuthi uma ngabe bengayivotelanga bayibona ukuthi kwenzakalani bebaphoqa ukuthi ababavotele bazobanikeza umsebenzi kodwa ngale kwalokho sibona khamba kahle kakhulu ngoba abantu sebeyazi into abayifunayo so akusithuse sikubonayo ngoba bayazi umkhonto uzothatha. Abantu bajabule kakhulu bakhona abantu noma kuyizindawo lezi ongeke ubabona abantu kakhulu ugcwala kwabo kodwa uyabona ukuthi amaqembu abehlelekile lawa asebenze kakhulu ngoba bafika abantu sebethuthwe njengezimoto sebengena ngaphakathi but ngicabanga ukuthi kuwukhetho oluhle kakhulu okwamanje esalibona lungenazi ihibe ezikhona noma ingxabano ezikhona. Ngicabanga ukuthi nathi sikhona sisebenzile ngendlela esisebenze ngayo and si positive. Izindabeni za1KZN TV nguAyanda Dube Semo River. Ugwetshwe iminyaka eyishumi ngukapteni wamaphoyisa uRoshanel Banawo owaboshelwa ukwakha itulo lokuzama ukubulala ukhomishana wamaphoyisa eMzinyathi uMajor General Francis Lambert. uBanawo ubeyiphoyisa phambilini waxoshwa embuthweni emva kokubanjwa nezidakamizwa ngonyaka u2021 kanti kuze kube imanje kasaziwa ke isizathu sokwakhiwa kwaleli itulo. Ugwetshwe iminyaka eyishumi uRoshanel Banawo owabekade ehlela itulo lokubulawa kakhomishana wamaphoyisa eMzinyathi uMajor General Francis Lambert ngonyaka 2023. uBanawo uboshwe ngoLwezi 2023 kanti wayekade ngukapteni wamaphoyisa eDandi phambilini waxoshwa embuthweni ngonyaka 2021 emva kokubanjwa nezidakamizwa kanti lona uphinde bandakanyeke emacaleni ehlukene njengelokutholakala kokhande ehovisini ayekade sebenzela kulo. Okusolakala ukuba leli khanda leli kwakuyelinye labasebenzi baseplazini ababulawa abanqunywa amakhanda ngonyaka 1996. Ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi bayasijabulela isigwebo esikhishwe enkantolo. Sijabulele nokuthi nje sicabanga ukuthi lokho kwenzeka kuzobuyisa isithunzi emphakathini nakuza kwethu ababheke ukuphepha kuleya ndawo yaseMzinyathi ukuthi baqine idolo bazi ukuthi isigebengu ngisho kuthiwa isigebengu somuntu osatshwa kangakanani kodwa naye kufuneka aphenywe ukuze asiwe jele ngoba akumelanga kube khona umuntu ohlukumeza umphakathi. Okusiphazamisa kakhulu kulokho ukuthi lo muntu lo umsolo kuleli cala ubekade esebenza nathi embuthweni iminyaka 39 yonke ubese salelo inyanga ezisithupha kuphela ukuthi athathe umhlala phansi uma simxoxe emaphoyiseni ngokuganga kwakhe ngoba ubeyidayisa idakamizwa ebulalela ingane encane semakhaya. Kodwa sibonga ukuqina kwakhe uza kwethu lokuthi yize kade abantu befuna umbulala kabili hayi kanye ukwazi ukuqina
nozakwethu abade bephethe icala bakwazi ukuthi balilandelele icala kuze kufike leli suku namhlanje ukuthi inkantolo ikhiphe lesinqumo esikhiphile kuyasijabulisa kakhulu. Uqhube ngokuthi babheke ezindaweni eziningi ukuphepha kwamaphoyisa. Yeah, well, sikubheke endaweni eningi ukuphepha kwamaphoyisa, sikubheke emphakathini, siphinde sikubheke nakumaphoyisa wona uqobo lwawo. Njoba nje sisebenzisa amaphoyisa sithembele koza kwethu ukuthi basivikele. Ngithi mangimile ngibheke phambili ngazi ukuthi ngemuva lami khona uza kwethu ongigadile. Kuba kubike mangabe uza kwethu lo kuyena fanele bungigadile kube yena ongithengisa egebengini. Ngoba kuyenzeka nalokho ikaningi la. Ingakho sinokuphenya esinayisiwenzayo ngaphakathi ukubheka lawo maphoyisa angcolile ngaphakathi kwethu ukuze sikwazi ukwakhipha ku-system. Ngoba maloko yakhona yiwona sibangela inkinga ezikhulu ukuthola amaphoyisa eselimali ungazi ukuthi alinyazwa yini kanti cha adayiswa yibo laba ababambe nabo embuthweni. Phinde siqinise amaphoyisa uphepha kwawo ngokuthi siwanikeze amathuba ukuthi hamba uziqeqeshe. Siyakwazi ukukhulumisana nabo ngezinto ezenzakalayo ezobugebengu lapha ngaphandle nokuthi fanele bakwazi ukuziphilisa kanjani. So siyabaqeqesha ke sibanikeze amathuluzi okusebenza ukuze bakwazi ukuzivikela uma besifika isikhathi la fanele balwe khona. Kanti uGeneral Francis Lambert uthi lokhu kufanele kuthumela umyalezo kwabaningi abasafuna ukuphula umthetho. This should be send a very strong message to anybody that wants to still be on the wrong side of the law, that nothing and no one will deter us from doing what the Constitution has mandated us to do. So I'm going back with a good spirit to my district PC, and I also pray that the community of Dundee and Glencoe, as well as the judiciary and the police, will realize today that the curse that they've been living with for more than 20 years has been cut today. I really want to thank the investigation team. Kube kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseNewcastle. Ake sihlabene nali ikhefu siyabuya nezinye zezindaba. Siyakubingelela siyakwamukela mewuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Konke kuzobuyela esimene ebhange iThala kubanjwe olokuchibiyela eMpofana kanti ugwetshiwe owazama ukubulala ukhomishana wamaphoyisa. Umhlaziyi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi izinkulumo zikaMongameli waseMelika uDonald Trump azifafaza ngezwe lakuleli ukuthi lihlukumeza abalimi abamhlophe kungenye izindlela uTrump azama ngayo ukuthi adicilele phansi umnotho waseNingizimu Afrika ukuze amanye amazwe angazibandakanyi nalo. Kuzokhumuleka ke ukuthi eqaleni kwaleli isonto bangama-48 abamhlophe bakuleli abafudukele eMelika ngemva kokuthi uTrump elule isimemo sabo sokubamukela eMelika ngoba ethi bayahlukunyezwa eMzansi. Bengasekuqaleni kwenyanga uMbaso umengameli waseMelika uDonald Trump ethi kunezinto ezimbi ezenzeka kuleli laseNingizimu Afrika kusukela uTrump engenile esikhundleni ubudlelwano beSouth Africa neMelika abubuhle lokhu ke kumosheke emva kokusayindwa komthetho wokuthathwa komhlaba nempahla nguhulumeni ngaphandle kwesinxephezelo. uTrump wabese solela kuleli ngokuhlukumeza amabhunu okwalandela lapho wabese hoxisa uxhaso lezigidi oluthola iNingizimu Afrika enhlelweni zezempilo. uTrump ube sememezela noma senze isimemezelo esithi amabhunu afuna uzokubhaca eMelika izandla zivuliwe ngoba solela kuleli ngokubahlukumeza. Umhlaziyi ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi umsuka walento koba ukuthela kuleli licebo Israel ku-International Court of Justice. Siyazi phela ukuthi abantu abasidelela lokho iAfriForum namabhunu athile ahamba aya le eMelika ayosiceba ngoba nakho ebona ukuthi iMelika isikhipha inyumbazana ngoba nakho sahamba sayoceba uIsrael le kwiICJ. Indaba isuka lapho umsuka yonke lento ilapho mhlambe ke okamanje kubonakala sengazathi uTrump usaqinisa futhi lokho ekhiphile indabeni na ku TikTok wakhe yena uyakhipha lokho ukuthi iSouth Africa izwe elihlukumeza amalungelo abantu baningi abantu abahlukumezekalayo ukamba manga ethi ngisho abamnyama ngisho bamupha umbala yena akazwana nokuhlumeza kwabantu umele abamhlophe uTrump
uze washo ukuthi bamhlophe labantu kusitshelani lokho kusitshela ukuthi iMelika imonqoshishilizi bomhlaba wahlukumeza umuntu omhlophe webalela imhlophe ngishaba ukuliphi izwe emhlabeni iyofika iMelika la ifike inijezise futhi ibatakule labo bantu njoba yenzile kulamabhunu awu49 futhi uzubona ukuthi lento lena epolitiki ngempela bazofika lapha bathole imizi ngabe kwesikhashana noma okwa permanent kusibonile besho njalo bathole nama medical aid schemes bathole ne salary yokuba umuntu obhacile. uShamase uthi lokhu kuzobekela kuleli kabe balazweni kushabalale ngomlando omuhle walo wokwaziwa njengezwe elilwela amalungelo abantu. Kuyibeka ebalazweni elibi emhlabeni lokuthi njoba belidume kangaka ngesikhathi soba uMandela nangaphambilini kusazabalazwe lenkululeko laduma ngezwe elihlonipha amalungelo abantu. INingizimu Afrika yaduma njengezwe elikhulekile elihamba ngokwentando yeningi. Sekulahlekile konke lokho sabhecwa kabi njengabantu abangalungile abangosathane ababulala abantu abamhlophe abangafuna abantu abamhlophe njengoba benza eZimbabwe. Yahlupheka iZimbabwe iminyaka neminyaka namanje akakwazi ukuthi isimame kwezomnotho ngenxa yalokho kudliwa amaplaza abelungu lapha eZimbabwe bebulawa abanye behamba manje nalapha sinindwa ngalokho ukuthi sifane neZimbabwe futhi sizawufana nayo as long saphethe uTrump futhi lento isazohamba isikhathi eside ngisho uTrump esaphuma emandleni ngoba le ndaba lena yokubandlulana ngokobuzwe ithathe isikhathi eside ukuthi ixazululeke okuzokwenza ukuthi nathi thina abantu abamnyama masiya eMelika singaphatheki kahle. uShamase uthi lawa nje ngamaqhinga kaTrump ukuze iNingizimu Afrika incethezwe ezweni laseMelika ilawulwe kwezomnotho. Masibheka kahle indlela aqhuba ngayo umongameli waseMelika uTrump njoba enze kuma tariffs. Ama-tariff wenzela ukuthi amazwe eze kuye eguqa ngamadolo eshaya indesheni njoba siwabonile amanye aphinde enze ihlaya ngawo ukuthi amanye afikela athi siyayincengela baba into ayenzayo ngamabomu uTrump uyenza ngamabomu naseNingizimu Afrika ufuna ukuthi egcineni umnotho waseNingizimu Afrika ugcine usuthembele futhi usuphethwe yona iMelika njengoba babefuna bayazi phela ngisho iMelika nakuphi ukuthi iNingizimu Afrika icebe kunawo wonke amazwe aseAfrika futhi ne-infrastructure nomnotho ongcono kakhulu futhi nabelungu bakho baningi eNingizimu Afrika. Lezi izindaba ze1KZN TV nginguSamgidiswa Ngqulunga ngiseRichards Bay. Umnyango wezolimo esifundazweni kwaZulu Natal usunxuse abalimi bemfuyo labo abadayisa esidlangalaleni ukuthi banciphise noma bame ukuhanjiswa kwezilwane ugwema ukusabalala kwesifo samatele. Lesi sifo kubikwe ukuthi sibheduke ngasekuqaleni kwalonyaka esifundeni ke noma ezifundeni ezahlukahlukene kwaZulu Natal. Kuswela kuqala unyaka umnyango wezolimo umemezela ukubheduka kwesifo samatele. Lo mnyango esifundazweni kwaZulu Natal ngemuva kwalapho ube uphuma ke umkhankaso uhambela ke izifundo ezabe ngithintekile ngemizamo yokunqanda ukubhebhetheka kwaso lesifo esihlasela ke imfuyo. Lesifo siqinisekiswa ke izehlakalo zaso zakamuva eplazini eMpumalanga okukholakala ukuthi umsuka waso useUtrecht kulesi sifundazwe lapho kudayiswe khona ezidlangalaleni. Umnyango uthi kwenziwa kuphenyo ubheka imfuyo eyathengwa neyadayiswa ezidlangalaleni kule ndawo. Ubhedo kwamatele sekholele kutheni iChina imise ukwamukela kwemikhiqizo yezilwane okubalwa ke inyama yenkomo. Umnyango unxusa abalimi ukuba ke benake izinsuku eziyishumi-4 lapho ke izimpawu zalesifo zisingakabonakali. Umnyango unxusa abalimi bemfuyo ezweni lonke ukuba ke bezange ngayo yonke indlela ukunciphisa ukuhanjiswa kwemfuyo. Ezindabeni ze1KZN TV kubinkosenhle Mthembu eRichards Bay. Ungqongqoshe umnyango kagesi uDokotela uHosiyenzo Ramakgopa uthi ukulungiswa kwengqalasizinda kwezinye zeziphehle zikagesi kunomthelelo ekutheni kube nokucishwa kukagesi kuleli phecelezi i-load shedding. Ekhuluma kwesithangami sabezindaba uRamakgopa uveze ukuthi ke kulobusika angeke kuze kufane noma ngonyaka odlule njengoba bezoqinisekisa ukuthi ke kuyaphela ucishwa kukagesi. Njalo ngalesikhathi sasebusika abantu abaningi bayaye basebenzise kakhulu ugesi ukusigcina befudumele. Ukucishwa kwagesi kushiya abantu abaningi bekhathazekile. Kamuva nje
inkampani kagesi Eskom imemezela ukucishwa kwagesi i-load shedding okusesigabeni sesibili. Ungqongqoshe womnyango kagesi uDokotela uRamakgopa uthi lobusika buzoba ngcono kakhulu uma uqhathanisa nangonyaka odlule njengoba kubukeka bengeke babe nazo izinkinga eziningi zokucishwa kwagesi. In the winter outlook, we make the point that we are entering this winter of 2025 on a much more better footing than we did the winter of 2024. And what are those key features from a generation point of view? The first one was that we are entering this confidently in that Kubek unit number 2 was synchronized to the grid on the 30th of December 2024. So remember, this was after some extensive ukungalungiswa kwengqalasizinda kwezinye zeziphehlimandla zikagesi kunomthelelo ekutheni kube nokucishwa kwagesi kuleli. uRamakgopa uthi bazolungisa ngokusheshsha ingqalasizinda kanti ubesedlulisa nokuxolisa ezweni. That has resulted in outage slips, and once you have those outage slips, there is very little headroom for you to accommodate any losses in relation to generation capacity. Of course, Mr. Marokane and Becky will share with you some of the units that we have lost, but that's not the main reason. Even if we had lost that capacity, if these units that were on planned maintenance had come back on time, would have been able to absorb these units that are failing. I always make the point, it's in the nature of these units, these are moving engineering parts, they are likely going to fail. So you must create conditions to absorb such a failure, anticipate the possibility of that happening. So in this instance, even with these units that have failed, having failed, if we had delivered on the outage slips, we should not be experiencing a load shedding. So I want to just say to the rest of the country, once more, almost profuse and sincere apologies. So, I mean, I'm the first one to accept that in this instance, really it's not about the engineering performance of the units. It has to do with how we... Isikhulu esiphezulu enkampanini Eskom uDan Marokane sithi isiphehlimandla zikagesi okuyizona esidala ukucishwa kwagesi zizolungiswa ngokusheshsha. In Duva, in Grootvlei, Kriel, Medupi and Tutuka, and the teams are hard at work bringing those units back into operation. In fact, some of them have started coming through from last night. Some will come through in the course of the day, some will come through tomorrow. And that should really see us working out that unplanned capacity loss due to outage slips. As we get into a phase of lower maintenance levels, planned maintenance. Ezlabenzo and KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake siphinde futhi nina besilo sihlabena nale linye ikhefu uhlangabeza ezomnotho kanjalo nesimo sezulu masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Konke kuzobuyela esimene ebhange iThala kubanjwe olochibiyela eMpofana kanti ugwetshiwe owazama ukubulala ukhomishana wamaphoyisa. Ake sibheke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.30 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-20.48 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-24.36 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$3,253.16 i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u-$64.96 umphongolo. Ake singene sijule ngosini yezemidlalo. Ukeletho Makhalwa uEric Tinkler noClaude Lilepo badle umhlanganiso eminxene yahlukahlukene kuma-Betway Premier Monthly Award ka-April nonyaka. Lo mqeqeshi nabadlali bakhonyeliswe ngemumva kokuthi ithimba lezintatheli zebhola nabasakazi eliqokwe yi-PSL lihlanganise amakhanda. Umdlalo osesiswini waseKhukhune United ukeletho Makhalwa uwinile kumkomelo womdlali ovelele kwiligi ngo-April i-Betway Premiership Player of the Month. Udlale imidlalo emithathu washaya igoli waphinde waba nesandla kwelinye. Kwasiza ke iqembu lakhe ukuthi lingahlulwa inyanga yonke. Ushaye amakhanda oza kwabo.
Unozinto Renard Lena ungenelwe amagoli amabili emidlalweni emine nomdlalo sesiswini weStellenbosch FC uSanele Barnes naye ke futhi ugqamile ngenyanga edlule. Kuthi ke umqeqeshi waseKhukhune United uEric Tinkler uthole indondo yeBetway Premiership Coach of the Month ngaphansi ke kobuholi bakhe. IseKhukhune United ayizange ihlule ngoApril lapho ke inqobe khona imidlalo emithathu yeligi yadlala ngokulingana ke kanye. Ake sikubhekelena nasisimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama indlela zimhlophe ngeziguqise bese kuphathele zona namhlanje awuhlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.